Uvalo Ngo Ngizwe uKhuzani Ehambisa iCD yakhe kubaba uZuma. Ngubengelele bengamukele bule emakhaya kwaSimanzonzo lapho kuthulela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefika ngesikhathi. Mbule emakhaya ngudosela indaba zokuthi sekusuka ngempela uvalo emva kokuthi kubonakala uKhuzani ehambise iCD yakhe asanda kwekhipha ehloko sakhona ethi inja nogodo. Kule CD le khona ingoma lapha khona agadla khona uNgizwe umfamchuno. Kule ngoma lena kuvela neVN lapha khona uNgizwe wayehlaba lo omongameli waseSouth Africa uJacob Zuma. Kule VN kusabala indaba zokuthi ngempela uNgizwe wathi engabizwa lo mongameli waseSouth Africa uZuma kugcwalisa imabhido komcimbi ngo2019 nezinye ke indaba. Abantu abaningi ngempela sebekuzwakalisa ngempela ungenami ukuthi uKhuzani useyiselane iCD kubaba uZuma ngoba lokhu kungenzeka ukuthi kudale ngempela izinkinga phakathi kwabangane okungizwe naye umkhaya wakhe ubaba uJacob Zuma. Mbukele emakhaya ke nazi izithombe ngempela iqinisekisa ukuthi uyena umfokapungose uKhuzani kade yile ngempela ukubaba oncamalala eyomnika iCD yakhe etsha. Nokuthi mbukele emakhaya uyibona kanjani le ndaba ukuthi uKhuzani ehambisa iCD kubaba uZuma ngabe yinto eright yini wena ngokubona wakho, nokuthi futhi ngenzekani ukuthi uZuma egcine sengazwani nalo owumsakazo oKhoze FM umnomzane uNgizwe mchuno. Mbukele emakhaya kahlangana nezazi lapho e-comment section siza ukuthi wena lolu daba ulibona kanjani. Mase siyakufisela futhi namaholiday amahle, niphathe kahle kulama holiday kaDisemba, nijabule nibheke. Mbukele emakhaya kwaSimanzonzo indaba ayipheli akehlangane futhi ngokuzayo. Miyele ukukhula wena ngivele ukhuluma ukukhula akhuluma ngayo. Ukhula wena baba izinto zepolitiki. Obviously uba maphosa abamfuni ukuthi abani. Idathe lento yakho nemayizo ngena ama-reflection. Ubakhona kamsholo.